kodwa uyasho la encwadini ehlabelelo akayi ukuyamukela imithandazo yenu maningayilalela imithetho yakhe niqine ungathandaza uziyeke uma ungayigcini imithetho kaNkulunkulu ngiyakulunga iyabuza phela enye insizwa ubaba kaze ngilokufika kuwena ngicela umsebenzi manje kodwa abanye bayithola ngizwe bezobonga la mina angikutholi ngani awunengani mina umsebenzi awu ngikuthula kancane nami ngiphatheka kabi ukuthi leli khehla lokuthola umsebenzi ngithi uyathandaza umulalo uthi cha uthabe muvuka uyathandaza uthi cha ngithi hayi phela ilekelele ngoba nami ngikucelela uNkulunkulu uma uthandaza ubonge lolu suku uNkulunkulu akuphe lona nabanye alishoni usuku kushayisana iy'moto lapho bafe khona lapho usinde wena ayibonge yonke leyo nto ebusuku bayahlaselwa abantu kudutshulwe wonke umuntu la kufiwe wena wenzeki lutho awusayibongi leyo nto uNkulunkulu usufuna akwenzele nje into wayeseyabona ukuthi cha baba ngizothandaza ngathi thandaze baba mawulala uNkulunkulu uzokunika ngoba nami ngikucelela uNkulunkulu uma uthandaza ubonge lolu suku uNkulunkulu akuphe lona nabanye alishoni usuku kushayisana iy'moto lapho bafe khona lapho usinde wena ayibonge yonke leyo nto ebusuku bayahlaselwa abantu kudutshulwe wonke umuntu la kufiwe wena wenzeki lutho awusayibongi leyo nto uNkulunkulu ngoba nami ngikucelela uNkulunkulu uma uthandaza ubonge lolu suku uNkulunkulu akuphe lona nabanye alishoni usuku kushayisana iy'moto lapho bafe khona lapho usinde wena ayibonge yonke leyo nto ebusuku bayahlaselwa abantu kudutshulwe wonke umuntu la kufiwe wena wenzeki lutho awusayibongi leyo nto uNkulunkulu